uMr Kim uyena oyijazisa kakhulu kule movie and umndeni wakhe usuke umthembile njengobaba wekhaya ukuthi akhanda iplan phela mfethu ukuthi abakhiphe kulesimo abasuke bebhekene naso ngaleso sikhathi. Kodwa izinto azenzayo nje uMr Kim mfethu ayicha nje yes. But let's get into it. Mawukuthi awuyazi le movie iParasite, hambe uyibuka mfethu. It deserves ukuthi uyibuke before watching this video. But if you have seen this film or don't mind ama-spoilers, here's a little summary of the storyline before I get into my thoughts of Mr. Kim. Kusuke kukhona umndeni ohluphekayo, the Kims. Umndeni ohlala emjondolo, if we may put it like that. Kodwa it's a semi-basement basically. Lo mndeni udla imbuya ngothi umama, ubaba, umfana nentombazane in their late teens, early 20s. Poverty, bonke abasebenzi. Umfana wakhona uKiwoo athola ithuba lokufundisa some rich kid in the suburbs. 걔인가? 네가 그걸 가르친다는 거야? 박다혜, 고2. 네가 내 대신 얘 과외 선생님 좀 해줘라, 영어. Kodwa uKiwoo kumele aforge i-document eshoyo ukuthi ufunde evava njengalo mngani wakhe who's referred this job to him, Min. 그럼 나보고 대학생인 척하라는 거야? 근데 그 집에서 날 받겠냐 이 말이지. 난 대학생이 아닌데. 구라를 좀 치지 뭐. uKiwoo forges the documents. He nails his interview and lands the job as Kevin, a fake identity. This rich family that Kevin is now gonna work for are the Parks. Khona umama, ubaba, ingane eziwu2, umfana nentombazane. Intombazane legcinisa intshontshanana naye lo Kevin lo uthisha wayo. Ngathi no 16 kanje. Lokho umfanyana kuneminyaka eyi-single digits, 6-7 lapho nje. Phazamisekile kancane emqondweni. Umndeni orich lo bahlala kwisithabathaba emasabhabsini. Bano-aunt osebenzayo la ekhaya. Ubaba wakhona isiqumama, a well-respected man, a successful man, ushaya nge-Benz ne-Range Rover. Inja le mfethu. Respect! Umama wala ekhaya, uMrs Park, the rich housewife, isidimdim njengakazi wasibona. Umaqinasi nje onesidina futhi most of the time. 다송이한테 무슨 일이 있었나요, 1학년 때? 그죠? 진정하세요. 침착하자. Muhle kodwa ke. Uxoxela lo mfana la uKiwoo who she's just hired ukuthi she still needs another tutor for her son uDasong lo engithe uphazamisekile ngomqondo. Ebese uKevin ebe ne-idea ukuthi akafaka usisi wakhe kulomsebenzi the same way as he was referred. Nangampela mention ukuthi kunomuntu ekuthiwa uJessica kanje. Nangampela they forge a second identity for usisi kaKiwoo, uKijong. Yena azibize ngoJessica as I said, an art teacher. 잠깐. 제시카, 외동딸, 일리노이, 시카고. 과선배는 김진모, 그는 이사촌. She also nails the interview and lands the job. 그러면 월화목금 주 4회 2시간씩 수업 필요하고요. 이게 단순한 과외 수업이 아니고 미술치료 개념이잖아요. 그쵸? 그렇죠. Isikhashana baxoshisa udriver kaMr Park ke manje. uJessica plants a pair of smelly panties in Mr Park's car. Khona kuzobe sengathi udriver ubuya yithole ngemonto kaMr Park, iboss yakhe. Nangampela xosha udriver. 근데 하필이면 왜 내 차에서 그래? 아니 그리고 굳이 할 거면 제 앞자리에서 그냥 하지 왜 선을 넘어오는 걸까? uJessica akhulumela ubaba wakhe uMr Kim ukuthi azongena kulesikhala sa drive naye emrecommend the same way as she was recommended by uKevin. 근데 기사님은 원래 나이 드신 분들이 좀 더 낫지 않나? 그렇긴 하죠. 아무래도 운전도 살살들 하시고 더 점잖고. 저희 큰아빠 댁에서 일했던 기사님이 딱 그랬는데 김 기사님이라고 점잖고. Mr Kim nails his interview and gets the job of being Mr Park's new driver. Ebese emva kwalapho baxoshisa uAunt wala ekhaya ke manje lo sebenzayo ukuze kungene uChang-suk, uMrs Kim, uma wabo laba. uAunt wabantu Nkosi yami. They learn ukuthi whenever she comes close to or in contact of idust yephaya, umidana khwehlele ngalendlela engazuthi beqeda kushaya iblog. And this scheming family, the Kims, convince uMadam, uMrs Park ukuthi the maid has TB. Axoshwe kanjalo ke nje naye. Angene kanjalo ke uChang-suk. Uphelele wonke umndeni wakaKim kaPark. Bashaya sengazuthi abazani inhlobo. Bayapantsana la emakhoneni uMr and Mrs Kim.
lo mfana uKevin useyijola ngempela ke ingane la ekhaya uthi hayi bayidalela la ekhaya yonke into ibahambela kahle and the rich family the Parks abazi ukuthi kwenzakalani la ababoni lutho ukuthi yini eyenzeka under their own roof right under their noses ukuthi bonke labantu asebegcwele emzini wabo bayazana and not just that they are a family who have infiltrated ikhaya labo abayiboni yonke leyo nto until uDasong lokho mfanyana engithe kuphazamisekile emqondweni kumidane ekushayeza kakhulu mengizwa nami sengazuthi nginuka insanga ethi athi yazi laba banuka ngendlela efanayo esho uMr and Mrs Kim asho futhi umfana uthi yazi bonke banuka ngendlela efanayo even uJessica noKevin bathuke nabo and that shakes their house of cards but it doesn't collapse it doesn't deter them at all baqhubeke ba-enjoy umuzi okungasiwo wabo every chance they get but one night behlezi bephuza utshwala with the Park family gone for a trip the old housekeeper rings their doorbell. 아이씨 강아지 뭐야? 누구야 이 시간에? Ufunani manje lebusuku kanje kusho Mr Kim and she begs to be let in to pick up a few things she left behind. She wants to go down under kune secret basement cabin eyaziwe yilo auntie kuphela. Even umndeni wala ekhaya umndeni wakaPark have no knowledge of this cabin and on top of that lo auntie ufihle wait for it ufihle a whole flipping person la umkhwenyana wakhe. I'll just call him Spogi, the ghost. It's been 4 years ehleli la secretly ubalekela olaqhasha la ngaphandle uthi bayacishe bamqede nakhona kusho unkosikazi wakhe uphuthumela ukuthi ayomfeed lapha because it's been days akazi ukuthi udlani because she usually takes food down to him secretly of course. Kuthi kusanjalo itshaza indaba ukuthi the Kims are just a family of charlatans. They not co-workers as they portray to be, but they are co-conspirators. A bunch of scammers. The old housekeeper quickly takes a video of them and uses it to put them on their knees, threatening to send the video to Mrs. Park who met them. But just like the Kims, the old housekeeper gets carried away by all the power she now holds. Ngale video le alahle nje kancane and the Kims pounce on her ass. Boom! Ubangwe le phone ke manje kuyashawana kuyafinywana. Ufunzwa namapetshisi kube inqama nje kodwa the Kims outnumber them and they end up with the phone by delete video. Kuthi kusanjalo California ekhaya. It's the Parks. They have cancelled the trip. Basendleleni ebuyayo manje. Bacela uChangsuke the new housekeeper ukuthi akabe pheka mfethu. They will be there in 8 minutes. Hayi ke ubutatate ngabona lapha. Yatatazelwa ke manje isiphithiphithi sabona uPhabi Cooper. Kumele beqoqe yonke le mase egcwele itafula. Kumele baye lapha ya ku basement ezansi kulowa cabin. Beyobopha le couple esicishe yababambisa so they won't snitch on them. But kulobo butata the old housekeeper escapes and almost makes it to the madam. Kodwa ngebhadi ahlangane nesicathulo saChangsuke that launches her down the stairs. Ayoshaya ngesiphulo. Hlungu kanjani mfethu? Futhi bagcine bebabophile la bezansi babavalele khona kanti uold housekeeper ushayeke kabuhlungu and she dies in front of umyeni wakhe oboshiwe naye who has no choice but to watch her take her last breath. Kodwa asho anti omdala the old housekeeper ukuthi uChangsuke ongibulele uChangsuke. Meanwhile phezulu the Kims except for the new housekeeper have to hide and get the hell out of the house cause abaziwa ukuthi balani akumele ngabe bakhona la ekhaya. They almost get caught but baqashe ngaphansi kwetafula e-dining room. Ngebhadi uMr and Mrs Park end up deciding to sleep kusofa a few meters from leli tafula ecashe khona uMr Kim nezingane zakhe ezu2. uMr Park ashaye
ezakhulu futhi naye anothi ayingeke alizwe iphunga lika Mr Kim ebuza yibo liqhamukaphi iphunga la Mr Kim. And then Mr Park start roasting Mr Kim. Athi unuka sengazuthi isidwedwe esibilisiwe, isitedu sibolile. Nuka sengazuthi impongo. Nuka sengazuthi uhlala emgaqweni engathi iphara, ngathi insha. Amusho ngemfethu. Amusho umnomzana womuzi olele ngaphansi kwetafula with his kids listening to all of that. Yabo, it's like an embarrassment ingekho nento ongayenza futhi. The Parks finish roasting Mr. Kim. They smash and eventually fall asleep on that couch, giving the Kims a chance to slide out and escape like snakes. And then the climax of the story. The climax of the story ingakusasa kwiphathi yalomfana wala ekhaya uDasong lophazamisekile ngomqondo. Kuhle kumnandi kugcwele bajabula abantu kuyahlekwa umhlophe umedemu umeme wonke umuntu abangani bakhe nehlobo I'm assuming wamema even nazo isebenza le ekhaya ezinye uyimemela ukuthi izosiza ezinye njengo Kevin uthi hayi eza nje uzo enjoy uKevin ucelelwe intombi yakhe ke kanti uKevin usedecide ukuthi uzozehlela yena ayoqeda ngale yathu elapha ezantsi nangampela athatha imbokodo yakhe ashone khona, which was a bad decision. The old housekeeper's husband, lo kade hlala ezantsi vele, was able to free himself njengoba kade bembophile. uKevin ayithele. Imbokoda kade ezoqeda ngaye igcina iqeda ngaye. Igcina idla yena. Iphume kanjalo ke ighost inyokele phezulu. Ifika idonsa umkhishini omngakanani ebesithi kuwo kancane. Ibona uJessica ishone ngqo kuyena. Uphonse esifubeni hayi ke chaos rap bahayiza abantu bayahle beyenyuka. Aquleke uDasong. Umfana omncane. Ghost amemeze ngifuna uJangsuki. uJangsuki nangempela uJangsuki amedane ayidela ashone khona. Balwisana nohlanya lolu nespoke baginqa nephansi. Bacishe bawufaka ehlweni ummese kuJangsuki. Kodwa Viki ayigaxe across imbambo zespoke inkemba yakhe nenyama still intact. Yona yonke le chaos uMr Kim umedene waya kuJessica ingane yakhe le eqeda kugwazwa manje. Uthi uzama ukuyivala inxeba, uzama ukuyisindisa. uMr Park uyamthethisa ngalo uthi hey wena Mr Kim, what the hell are you doing? She is not important to us. You work for me. You work for our family. My son has fainted. We have to be rushing him to the hospital. Mawuthi ufuni keke letha ukhiye bemoto yami mongafuni. Ngizosihambisela yena mina. Nangampela uMr Kim usadidekile na engqondweni awuphonsa ukhiye asale nengane yakhe. Awuphonsa ukhiye kuMr Park kodwa ungafinyeleli kuyena. Ukunalokho ispoki sawela phezulu kwabo ukhiye njengoba kade beqeda kusigwaza ngalenkemba yakho nenyama. uMr Park kumphoqa ukuthi aphendule ispoki that is dying khona ezothatha ukhiye ngaphansi kwaso. As he rolls him over, shuthi iphunga lamshaya ngamandla uMr Park wahluleka ukuzibamba wavala amakhala akhe. Wabathatha kanjalo kokhiye. uMr Kim wayibona lento. Kwavuka zonke lezi zinto ebezisho ngaye lapha izolo bengaphansi kwetafula. Washo ukuthi yazi lenja le iphakeme. Awubambela sokuma uMr Kim wadonsa lomkhishini lo waqonda ngqo kuMr Park umphendula uphonse esifubeni naye. Wakhothama kanjalo uMr Park. uMr Kim waphuma ngesango naye usumbuyelile umqondo. Yaphela kanjalo ke imovie. So I thought. Shuthi igcina itshaza yonke into. Amaqiniso agcina ephuma. The consequences pay the Kims a visit. uKevin suffers some brain damage from those blows to the head. He goes crazy for a while. Kodwa he makes a full recovery. uJessica uyashona ngempela from the stab wound. uJangsuki was physically fine and they are lucky enough to get away with just amacala alengisiwe.
they were taken to court and they got away with just the probation. Umuntu ongaziwa ukuthi waphuma washonaphi uMr Kim. 보고 계신 이 대문을 거쳐 계단을 내려온 뒤 주택가 골목을 통해 유유히 사라졌습니다. 경찰은 인근 주택가의 여러 CCTV 화면에서도 김 씨의 모습을 찾지 못하였고 목격자 또한 전혀 찾아내지 못한 상태입니다. 현재까지의 상황으로만 본다면 김 씨가 징발하였다는 표현을 쓴다 해도 전혀 어색함이 없습니다. Kwabona oKevin noma wakhe abazi ukuthi uphi ngempela ubaba. Kodwa uKevin acabanga ukuthi kungenzeka ukuthi ubaba wakhe waphuma laphana wabuyela kuleya underground cabin leyana engaziwa umuntu. So Kevin, he goes to the old house and he just sits there and waits and looks from a distance. Ebese he sees the flickering light, which is a Morse coded letter to him from his father from underground. Kwincwadi liyasho time ukuthi lakhetha ukuthi lizocasha lapha ngaphansi after le incident eqeda kwazo Mr Park. Uyasho ukuthi wamncwaba lo auntie lo washonela lapha ezansi lo washayeka ngesiphundu. Wakwazi ukuthi evuke omncwabe ebaleni before the house was sold. Umuzi usuwathengwa omunye kumndeni. Naye uyanyonyoba ebusuku eyontshontsha ukudla. And that is his life now. Akazi noma lencwadi ahlezi eyibhala usuku nosuku ukuthi uyoke ayibone yini umfana wakhe. Kodwa he writes it anyway because it's all he has left now. Nomfana wakhe eyibhale incwadi, angazi ukuthi incwadi yogcina ifika kanjani kubaba wakhe, kodwa eyibhale incwadi esho ukuthi baba sengineplan yangempela ke manje. Ngizoba nemali eningi, ngiwuthenge lowo muzi, and then all you will have to do ukuthi just come upstairs ukhululeke. Kodwa kwamanje ke ngisahleli lapha ya. Iphele kanjalo ke movie. Iphela la iqale khona. It's just that now our family, the Kims, are at a worse place than they were isaqala movie, and it wasn't a good place that they were. 10 out of 10 movie. Initially bengifuna ukuthi le video le kube ivideo la ngizofika ngichaze khona ngemovie Parasite, ebese ke I present my argument ngihlaziye i-character ka Mr Kim in more detail. Kodwa sengibone ngazuthi le video isinde kakhulu. Angifuni ukuthi le analysis angifuni ukuthi le analysis yami ka Mr Kim ibe mixed nale video. And I enjoyed making this video, by the way. So ngizowahlukanisa kuba ama video 2. Kule video this is just me explaining Parasite in English, in Zulu I mean. Ebese kule video elandelayo ngizobe ngihlaziya i-character ka Mr Kim. Ebese mhlambe ku video elandela leyo ngifuna ukuhlaziya le relationship between Mr and Mrs Park. I think there's some very interesting things to talk about. Kodwa nje even ukuyihlaziya kwami le movie nje manje kungenze ngarealize into eziningi. So ngifuna ukuthi le video ka Mr Kim nginike nje isikhathi sayo ne video yayo nje ebhekene nayo straight. So thank you for watching, I guess.